Hamba ubani nje omunye engathi uyisizathu sokuthi ngizibulale ngoba baningi nje la ekhaya bona. Ugogo, ugogo, eh. Ugogo. Ya, unesandla. Hey, Hey bafa. hamba kahle kuzenye. Hey bafa, hey. Impela inzima ndoda, hayi. Indaba usuyafunda. Hayi. Ufunda up at school. Ngibhale i-suicide letter la incwadi yokuyibulala. Hayi bafa impela ngihlulile mina. Mana Sengizame kakhulu. Incwadi yokuyibulala le? Engingayizamanga, incwadi yokuyibulala le. Hayibo, Ayikho into uthi yibona. engingayizamanga mina ngikhathele nje, ngikhathele manje. Maybe ukufa i-solution. Yazi bafuna into wrong ngawo la. Ah eh, ungangishintsha umqondo ngiyayibulala. Hayi bafaka inandaba ke nalokho. Yazi ukuthini? Into wrong ngala ubhale isiNgisi la. Kanti la ekhaya uyazi bafu ugogo akafundile. Ekamalume nje ngiyiphathi ke. Eyami uyazi ukuthi ye ngangihlulwa ngisho nawukuhlanganisa, kubhala ngokuhlanganisa esikoleni. Mawuzobhala isiNgisi ke uzofunda ubani lencwadi? Bafu Ngizocela omakhelwane No, bayifunde. no, no, no. Ngeke ukwazi ubhale incwadi ngesiNgisi. So ifunda kanjani incwadi leyo uthini? Ngithi bafo incwadi mawufuna ukuthi ifunde kahle. Ifundwe yimina isizathu sokwakho sokuyibulala. Ibhale la ibe ngezwe ibhale isiZulu la, yabo. Yabo ukuthi Sekumele mina ngiqale phansi yonke lento le. phela ukuze ifundeke ukuze si-understand uma usuchazelwa usengichazela kuthiwa uthi kanti kungcono uma ngiyifunda la ngesiZulu ngibona oh Uzwele wena. ngizwe le mina cha bhala yibafo Hawu, ucabanga uyibulala. Awuyibulala. Oh, eish. Yini manje kwenzekeni? Anhle usofandam wona kabe yami la ngaphakathi. Wenzani? Ufandam ubhala incwadi yokuyibulala ngesiNgisi. Ngiyamtshela ukuthi ibhala ngesiZulu. Ngesikwazi ukuyifunda thina lento le. Ayikho ke right. Awu. Awu. Yokubhala incwadi ngesiNgisi. Awumvimbi ngani ebhalile incwadi awu yokuyibulala. Nokuthi manje ukuseni yesiNgisi. Ngimvimbe kanjani? Ngimvimbelani? Umvimbi uthi engayibulali. Uphi yena? Usendlini. Ulala endlini lapha usayibhala lapha. Hayibo. Hey, kwenze njani lo? Lo waxhume ngazi ukuthi nje inhlamvu kwenze njani khona ibhodi elishayo ngaphakathi. Ah, ngisola ngathi ugijinyiswa ukuthi uFandamu ucabanga ukuyibulala ngaphakathi ubhala incwadi. Hey wena, kwenze njani? Wawapholakala kwenze Shula ufuna ukuyibulala ke. Ufuna ukuyibulala. Shula ngaphinda bonakala. Hayi bo, Fandamu. Hayi bo. Besilima basingasitshela. Fantam! Mawubulele impela mfethu Fantam. Into eyenzile, into eyenzile. Fantam! Uzala, uzala. Oh man, usefeni. Shoneni. Eh? Azisilima lesi siduphu ungasefela ngempela. Hawu, hawu, azini ozala. Ushayela Usilima.